onisiqi sase-Afrika noNhlanhla Ngwenya. Ekudlale mina ke manje ke ngihlangabeze lapha na ke uMtimande sidlalela umculo lo ngoba nami mina bengifisa kuba udlala ijazz mangisakhula ijazz yabo Jimmy Smith labo Bukati jazz so uZimande wezwa sizama sidlala ingoma kaJoza Mthethwa ethi umshoza wami nami ke bengizama ukuzifundisa umbhaqanga ngoba yazi makhulele emalokishini umbhaqanga uthatha ngathi into yasemakhaya so thema siqhubeka ngibe ngizifundisa wona ngifunda kubona kwathola ukuthi uhlangana into any fusion kulo music lo mbhaqanga angithi nje so sayirekhoda ke umshoza wami uZimande wacela ukuthi asirekhode asibhale ingoma embili azokhipha i7 single then beyibiza i45 kudala so sayirekhoda ke le ngoma after sisirekhodile sahamba business-tour yaseZimbabwe sahamba eZimbabwe kanti ingoma izosala iphuma la ikhona so uma sesibuye eZimbabwe ayisizwa abantu bayakhala ngapha nangapha bathi hayi madoda ingoma imnandi and sidayise kakhulu yabona sithe masibuya sothi seyidayisa abo 60,000 ama-units baqala lapho ke ukuthi hayi noNzimande nabelungu noNzimande wabona naye into right abafana abaqhamuke nayo so abaqhubeke naye ngoba uDavid bebezibiza i-Young Brothers babesuke eNatal bezilayigona so masisihlangane nami ke masisihlangane sonke ke kwathola ukuthi no man kukhona idea eshoyo ukuthi akuphumele lo Young Brothers kube yi-Soul Brothers manje legama lafika kanjalo ngoba manje le jazz bekidlala mina nanomculo bewenza ngoba enye i-soul mbhaqanga music yabona zange sabe umbhaqanga straight so saqala lapho ke thina nga-75 lo after that azange sabheka emuva sabuye sarekhoda amantombazana sarekhoda omama kaSibongile hayi azange sabuke emuva ngoba i-hit nje hit right through namanje njengoba kusasenjalo kambe kukhona le jeni namantombazane madoda awuyangikhumbuza kodwa Mtimande yo ayitha yizo zonke lezakudala ama-hit manje impilo Mtimande noma yes so njengoba kulonyaka nje 2025 from last year ngicabanga ukuthi kodwa ngizokwenza njani ngoba manje sengisele ngedwa noMasondo washiya 10 years ago yebo ngasengicabanga ukuthi no kulonyaka ke angikhumbula abafethu bonke la besaqala nabo zenzele ebuchuno American Zulu Tuza Mthethwa naye Masondo ukuthi ake ngenze i-CD ezocommemorate labo bafethu labo so kulonyaka ikhona i-CD ethi Thato Wakho iya 50 years bale 50 years ogandaganda nje phezulu ngaphansi yabhala Thato Wakho isiphumile isingile iphuma kusasa isingile yona lethi Thato Wakho i-CD yonke izophuma ngoNovember phakathi nje kwaNovember kusho ukuthi mina impela ngazalwa ngembethe ngoba isikhona ngakumina ethi Thato Wakho kusho khona ukuthi ngazalwa ngembethe impela bengisathi lesolelo fa yes bengisathi impilo Mtimande noma indima le kaqeda isizungu inama ups and downs from 75 until 2025 ama-ups and umzimba endlule kubona ibuphi mhlawumbe esingabazi thina sijabulela ingoma isithothobala nje obuzwile nje ngidlala nezinye abayithanda umlayeli ngasekhaya
ama-ups and downs ubunzima endlule kubo ibuphi esingabazi thina? Yebo Nhlanhla mfethu. Ubunzima esidlula kuba ubunzima kakhulu ngoba kuthe ngo-1978 79 uTuza Mthethwa washona engozini yemoto. Cabanga nje siqale ukuduma ngabo 75 76 ngo-79 sashiwa umdlali omunye oqavile la kule band uTuza Mthethwa. Kuhamba saqinisela sibancane saqinisela ukuthi hey bafethu lento ngoba siyayithanda nabantu bayithanda asingayiyekeni asiqhubekeni nayo. Ayikuhamba wathola ukuthi ngo-1985 kwashona futhi uZenzele Mchunu lo bedlala ibasket naye esasungula naye le band. Kwaba nzima kakhulu-ke lapho ngoba manje even nama-families ethu ayesefuna siyeke le nto ngoba abona ukuthi hey la kule group kuyafiwa, yabona. But-ke abanye abalandeli bebebhala bathi Masondo nawe Ngwenya ningalinge nuyeke lo mculo ngoba yini eniwenza ube mnandi ngale ndlela, kabekho abanye benza lo mculo njengani. So saqinisela-ke, yabona, saqinisela silebe sirekhoda Nhlanhla leyo thola ukuthi uma sikhiphe album after kwenzeke umshophi la kuthina ithengwe kakhulu kunakuqala. Yabona sikhipha ezinye ingoma zethu besicula khona ethi hamba kahle mfowethu, enye ithi xolisa umoya, enye ithi kuyadabukisa. So ingoma zethu lezo besiziqamba nathi siseyinhlungwini kahle sisanda ukulahlekelwa abafowethu abesiqala saqala nabo. Then kuthe ngo-2015 uMasondo naye wadlula emhlabeni. Kwaba nzima kakhulu futhi sengisele ngedwa, yabona. And bathola ukuthi-ke asithile abantu basasho ukuthi Ngwenya sesithembele kuwena, ungalingi uliyeke leqembu life, ukhona usaphila. So-ke nami-ke ngibuswa yiloo nto ukuthi no cha angeke life le band ngisaphila ngoba asiqala ukushiwa abadlali abaqala vele la kule band. Kwaqala ngoTuza Mthethwa kwaze uZenzele manje sekumasound, yabona. Nami ngisayibambe lapho-ke wena Nhlanhla Mpanama ukuthi le group ayingalinge ife ezandleni zikaMoses Ngwenya. Cha impela nami ngiyakweseka Mtimande ngithi cha ingafi. Nami ngizoma ngapha zonke izintsha zodlalwa yimina kuqala ukuthi iqembu lingafeli kuthiwe hawu kwasala uMtimande wawohlololo umlilo ubani oculisa kuka baba uDavid Masondo ngoba ngizwile lethi thathe wakho ukhona uculisa ka baba uDavid Masondo ubani lo lesinimqeqeshile? Okay, yabona the album le isibusiso sikhulu abalandelini bethu ngoba kuthe ngonyaka odlulile ngabuyela emuva la saqala khona. Ngafuna amademo bekade siwenza yonke leminyaka. Kusho ukuthi ingoma lezi engisikhiphe kule album ingoma ezahluleka ukuba kuma album ethu sasiwenza. Okay. Like 30 years ago. So ngabuyela emuva kuma archives eSoqalasa ngalebe ngisithola one by one. Kahle uMasondo ucula kule ngoma. Uyempela uMasondo ucula kule ngoma. Ndasaya ngithi isibusiso kakhulu album ngoba abantu bazozwa ivoice kaMasondo okugcina. Then ke ngale ubuchwepheshe obukhona manje abama-computer la music nama-AI onke lawa ngoba la ngalezo zinto yakwazi ukushintsha ivoice yomuntu okanye ukufakele i-backing voice kuvoice eculwe umuntu kudala, yabona. So ngazi-editha ngazama ukuzilungisa zonke le ngoma ukuze zibe nje. So abantu ngiyathemba bazolithokozela kakhulu le album eSoul Brothers yamanje. Hayi bazoyithokozela ngoba bengicathi mina khona umuntu enimtrainile kanti
nilande engomeni eningakaze lapha na ke enikhiphe kezwakala mntimande kuhlupha isikhathi siyahlupha isikhathi 5 minutes to lapha na ihora ke lesine ku 0687 649969 ungangena nje quickly fast emthandweni nanda 88.4 FM ungangena ubuze ngihleli la nomntimande umshayo keyboard lapha hawu ikeyboard mntimande ubani wakufundisa hayi khona uyayixavatha hayi keyboard ngasifundisa wena sati ngoba ekhaya bakhona iband ekuthiwa ama Crocodiles okay awuzonya zodwa so ngasifundisa ngisemncane kakhulu yeah yeah ngaqala ukudlala lento kuneminyaka e11 u12 kanti so kuze kube manje zangibheka emuva ngiyayithanda ngendlela esimanga hayi ngizwa kahle mntimande kukhona ongenakho la ke ngizwe ukuthi uthini umlaleli wenanda 88.4 FM sizobathini lapha na ke itezi ngicela ukubuza naba umntimande lapha na kumntimande ukuthi leli gama leli kwanga lashuka kakhulu ubaba uBhodloza ethi ogandaganda baseningizimu Afrika usizodlala bona la qhamuka kanjani lelo gama mhlawumbe uyazi baba ukuthi la qhamuka kanjani ngoba ngifuna ukulazi ngoba nobaba omkhulu wayelokesho la qhamuka kanjani lelo gama logandaganda baseningizimu Afrika ngiyabonga lapho ipholo beyithe mntimande okay yeah mfethu legama logandaganda laqhamuka noKansas City uCyril Bongani Mchunu eCozini FM yabona ushuthi indlela besiza ngayo kuleyo mnyaka la ngalomculo ukuthi uKansas ayogandaganda laba ekhodlula awodlula leband ngalomculo bawenzayo so la namathela kuthina ke legama logandaganda baseningizimu Afrika kuze kube manje hayi liyahlala linamathele futhi ngempela njenge price tag mntimande mhlawumbe sesizogoqa impela price tag sesigoqa mntimande u50 years nizocelebrate kanjani ngibonile ngathi abantu basempangeni banyelwe inyoni lapha na ke esandleni nizobungaza kanjani u50 years quickly fast mhlambe nje ngeminute nje ungigoqele konke ukuthi nizobungaza kanjani nizwa kanjani kubathandi benu lapha na ke emphakathini okay yeah sifisa ukuthi sihambele abalandeli bethu ngoba sibabonge futhi ngesupport abasingena yonke leminyaka basasithanda namanje ngoba uthi sizoya empangeni nje kule sonto lasePetrus Jeff sizoya nase-Escort sizoya nalapha eThekwini sayifuna indawo asikayitholi but siyafisa ukuthi nakhona size sizobadlalela ngoba abahlali bekhala kuqathe eThekwini nizaningi bogandaganda sizothola nje angithi nje South Africa yonke ngoba nale ku-Eastern Cape kukhona abakulungisayo abafethu ukuthi sizohamba nje badlalela sibabonge nje abalandeli beSoul Brothers ngokuthi basupporte lo 50 years hayi ufuna ngibhekise indawo kunjani lokho nalapho uzobe usebenzile abantu bakhala eThekwini sekujala vele sagcina ngoba sigcina sidlala kubo Maritzburg naseHowick yabona eThekwini nje town sayifuna ngempela indawo sayifuna ngempela awusibonise nawe mfethu kulungile mntimande soxoxa ngasese sesivala abafisa ukunibhuka abanithola kanjani sikhona ku Facebook bayipage the Soul Brothers babhale lapha kanti ke nakwezinye inombolo esinazo khona ethi 082 5 it's in 082 no ngicela unika le 083 grade 3 272 yes 8246 8246 usibukha nje abafuna usibukha nje ngoba nama birthdays yawadlalela nemshado sesiyadlalela manje yabona from kudala vele sidlalela hayi bangasithinta kulona namba kulungile sizoza nje yeah kulungile mntimande kuhlupha isikhathi bakhululeke yeah kuhlupha isikhathi mntimande hayi khululeka ngibonga kakhulu phela nje mntimande ngiyabonga mfethu bye bye
Inanda 88.4